Ekhaya ngiphinde ngibonge kakhulu nje umusa nothando uNkulunkulu esanigcinile kwaze kwafika lesi sikhathi. Namhlanje nginiphathele-ke umuthi wokuqina ukuthi uziqinise nje, ungadlaleli abathakathi ney'mfamona, bonke abantu nje abayizitha kuwena bangadlaleli kuwena ngomuthi. Okugadlayo la, hhayi impela ngingasho ngithi hhayi cha, uyoyikhotha imbenge yomile okanye kukhulu okuyomvelela okubi ngoba wena uzobe usewumuntu ongasagadleki uma ususebenzise le nduku. Into ozoyenza-ke uthole impinda, impindamshaye leyo, uthole iphinde emuva, uthole ivalamazibuko, uthole inyazangoma elibovu, uphinde uthole nelimnyama. Uthole unukani, abanye bake bambize ngokuthi ushipha mbhemu. Uthole isibhaha, uthole umlahleni usefile, uthole ikhathazo, uthole umzilanyoni, uthole ikhanda lemamba elihlaza, uthole ithambo lensele, uthole ikhanda lebululu, uthole uphondo lukankonka, uthole iva lengungumbane, uthole uhlungunyembe, abanye bathi unhlungunyembe, uthole umdlangwenya. Gaya-ke yonke le mithi. Thola-ke inkuku emnyama, khipha igazi lenkuku emnyama lihlanganise nalo muthi. Bese wenza njani-ke manje? Usuyagcaba-ke manje umzimba wonke, ugcaba umzimba wonke la ngalamakhubalo. Angithi usuwagayile lamakhubalo wonke, wawagaya aba fine, wasefa ngesisefo esi-fine, wasuhlanganisa nale gazi lale nkukhu. Usuyagcaba-ke manje wonke amalungu omzimba. Bese wenza njena-ke manje, uthola ilabatheka, ilabatheka nje selithanda ukuvuthwa impela okanye selivuthiwe impela kakhudlwana. Usuyalithatha uyalibhobosa la phezulu. Uma ulibhobosa la phezulu lelabatheka, uphinde ufaka wona lo muthi lo osuwuhlanganisile. Ufaka wona phakathi la kuleli labatheka, bese-ke uthatha igazi lakho lasovalweni negazi lakho langemuva esenta, uyabona, hhayi la emqolo phansi la ngasey'nqeni, but esenta yomhlane okanye esenta yomgogodla, ulifaka khona la phakathi kuleli labatheka. Bese-ke leli labatheka laba awuhlome nje inaliti. Uma ungenazo inaliti ungalihloma ameva nje right round okanye umzimba wonke walo leli labatheka, uhlome inaliti, uhlome inaliti. Bese kwenza njena-ke manje, usuyahamba uya entabeni, uthatha nale nkuku le okade ukhipha kuyona igazi, usuyahamba uya entabeni lapha. Ufike uyahamba lapha entabeni uyakumba, ukumba umgodi nje ozokwazi ukwanela leli labatheka, usulifaka phakathi leli labatheka emgodini. Usufika lapho ufaka nale nkuku le phakathi lapho kulowo mgodi, khona lapha entabeni, kulo mgodi ozobumbile. Base ufaka ilabatheka leli, ufake nenkuku, bese-ke uyakhuluma la, uyasho ukuthi hhayi la uyaziqinisa la, bonke abakugadlayo mababhekane nobunzima, konke okubi kubuyele kubona, akubuyele kubona sekuphindwe kasikhombisa konke abathi abakuletha kuwena okubi, ukuthi izitha zakho azife zonke. Uma usuka lapho-ke, ususuka-ke manje uyagqiba lapho, uyahamba usabheka emuva. Njengoba ngishilo ngithi ogadla wena uyoyikhotha imbenge yomile, akudlalwa la, kusiniswa hleza la. Le nduku le uma uqine ngayo kuyayidingeka ukuthi emva konyaka futhi uphinde uyiphinde, emva konyaka uphinde uyiphinde. Siyathokoza, uNkulunkulu ngithi akanibusise aniphe konke enikufisayo. Haleluya, amen.